bafowethu siyabonga kakhulu. Besithi nje simnike i-briefing into besiyenzeka manje besilapha sabuya khona kwi-crime scene from ekuseni namaphoyisa nje balokho enibona eshintshana engena ngoba sine-challenge yalo muntu lo esuspect ukuthi izolo uhambile bathi bamse esibhedlela ngoba uzigwazile. So mefika ngale sibhedlela nala uqale khona la kwi-custody walokho ezama ukuzibulala ehenga khayiza. So mefika ngalena-ke bathi ufike waba wesi esibhedlela eWentworth. So uzenza umuntu ohlanyayo manje. So ishu-ke esesiyibanga-ke manje namaphoyisa bathi kungenzeka udokotela abhale incwadi okufanele aye eFort Napa for 2 weeks ayo-check-wa ingqondo. So sithi thina no, akaqale court before aye eFort Napa. I-court ezodecide ukuthi lo muntu kumele ukuthi aye eFort Napa noma kumele ukuthi aye njani. Akangakubalekeli ukuyovela enkantolo ngoba thina sinenkolelo ukuthi uphila saka akahlanyi ukwazile ukuthi enze izinto ade ezenza ephila saka ebiza ngomfundisi senza zonke. So kumele ukuthi akumele konke akwenze. Ngeke kuthiwa indoda nendoda iphiliswa inqumo zayo. So nayo kubalekile ukuthi ukubambelela kule inqumo zakhe abeyithathile. So sithathe i-briefing ukuthi-ke amaphoyisa-ke abambisana nathi ngendlela esimanga. Yonke into besiyibona ukuthi okuningi kuyaphuma esandleni but-ke sesikubuyisile sekuhamba ngale ndlela esifisa ukuthi kuhambe ngayo. Usisi namanje usase-ICU izolo ebusuku ungene izolo ngabo-2 ungenile theatre ile khuze yakhona process yakhona ithathe something like 10 hours ngoba uzowaqeda abo-11 kodwa okwamanje sebekwazile ukuthi bamthunge ngapha basamphumzile basembe-ICU sebezoqhubeka bamthunge phezulu ngoba leya muntu ubembenga nje njengoba masuku ubenga inkomo. So isihluku asenzile understand ukuthi ungenza into enjeya kumuntu uzuphinde ugwaze nengane na 14 years. So ibhlungu kakhulu le nto esiyibonile enziwa ile muntu waseBurundi. So ngisho ukuthi-ke bafowethu-ke isimo esibhekene naso ileso njengamanje sisathandazelane nako ukuthi usisi aphaphame e-ICU khona naye ezokwazi ukuthi akasichazele okuningi esingaku-understand siyifamily sabahlali futhi base-South Africa esicabanga ukuthi uyena ozosinika iy'mpendulo ey'ningi ey'phathekayo ngalo lonke lolu daba ukuthi liqale phi. Siyamuzwa umshana umebeka lokhu akubekile but sesifisa ukwazi ngayo usisi wethu ukuthi asichazele ngalo mnumzane ukuthi ubani lo mnumzane kwenzakalani ngalo mnumzane indaba izifika la kulinyazwana kangaka bekwenze njani. Sikuzwile konke okushiwo umshana asikufela amathe kodwa siyafisa ukuthi nosisi wethu uma sevukile asichazele konke. Ngizocela ngidedele-ke umfowethu mhlawumbe nami khona afuna ukukubeka bese sibuyisela umfowethu. Ngiyanibikelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguLihle wakaMbhele, umfowabo kasisi lo limele. So okwenzekile ngey'khathi zasekuseni ngabo 5 ekuseni sithola ucingo oluvela kumshana wethu. Umshana wethu ekhala escreama ethi malume mphuthumani nangumfundisi esibulala esigwaza noma. And then-ke sibe sesiphuthuma kwesigameko leso esifike sakubona esikubonile kusishaqile udadewethu elele phansi a-pool of blood ekonwe ingane yakhe. Ingane umshana lwami una-16 years ubekwazwe yena lesandleni ngokuthi ezama ukuvikela uma wakhe. So-ke mase sasizama ukuthola ukuthi ubani lo mwenzi wobubi. Umshana uyasibrief umfana uthi umfundisi from owaseBurundi. So abe bevamise ukuvakashela kwesinye isicakogwana sesonto lakhe. So wahamba kuwumfundisi mechaza umshana obebuya bavakashele ehambise imithandazo kanjalo kanjalo. Ukuthi thina njengamalunga omndeni asimazi kahle lokho osuzwa kusho umshana-ke nokuthi okuningi-ke okuthinta le mnumzane lo salinde usisi avuke e-ICU asitshengise le ndoda ewubani kanjani kanjani. Kodwa umshana ona-16 years umuntu ohlakaniphile lo owaziyo ngoba ubulokhuzina oshiwe. So sinjani isimo sikasisi nomntwana? Usisi into eyenzakalile izolo bathe udokotela bazodinga isikhathi esiku-8 hours ukumthunga umzimba wonke because ngisho nangaphansi kwey'nyawo umgwazile kusukela ekhanda ayikho indawo angazangamgwazela. And okushaqisile ukuthola ukuthi mebezama ngoba khona libekhala ngokoma
futhi bengeke othe umnikeza lento ephuza amanzi aphuma la emqaleni ikona okusithuse kakhulu lokwashaqisa ukuthi kanti lo muntu uyisilwane lokusithusa ukuthi isibindi esingaka ungasuka all the way from uBurundi uzolimaza ingane na 16 years nomuntu wesifazane phambi kwengane itrauma engakayenziwe yiloko kusithusile. And then isimo sikamfundisi lo sithini ukephi kwenzakalani ngaye? Ngokwamaphoyisa ke athi ke usagciniwe esitokisini. Okay. Inkantolo uvela nini seyiphumele case? Amaphoyisa athe ke uzovela ngoMonday ngo9 o'clock enkantolo. Siyabonga.